Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. uThando Nes'thembu season 6 years 6 October. Ngangitheke kwifamily yami leyo uThando Nes'thembu sizokwenza season 5 siuqede mase ke sibalula izinto ezimbalwa mhlawumbe senze nje ama-highlights ethu, but manje isikhathi siyashaya, akusekho ukuthi sizokwazi ukuqeda season 5. U-Eskom nawo udlala ngathi, so mina ngikhethe izinto engizibone ngathini engathi zingihlabe umxhwele kuThando Nes'thembu lana umamkhulu noSne. Ngibuyele kokudala nokusha. Umamkhulu siyambona ukuthi ngempela ulimele iqiniso ngoSne, ube umzali kuSne. uSne washolo naye ukuthi kubona bonke oma bakhe umamkhulu osupportive, and umamkhulu uyamkhombisa uthando. Alikho ilanga la azizwa khona ukuthi akasiyo ingane kamamkhulu, umamkhulu we-stepmother, ngoba makuyimali uyamnika, mayengenayo uyasho ukuthi akanayo. Nengane yaSne uyithathile umamkhulu wayikhulisa, konke nje ubemenzela, kwaba ukuthi uSne-ke ophoxe umamkhulu. So ngibuyela kule episode ethi uSne mhlambe into engamenza aziphathe kangcono inhlawulo. Ayibo ubani kodwa ekhohlisa uSne ukuthi ilento kodwa abantu bayathanda ukuyenza. Khona umuntu othola ukuthi ngiyasibona isimo sikaSne, sengenza nje i-example. Ukhona umuntu othola ukuthi enze izinto kambi mase ethi yisiko, noma khona into engenziwe, noma amadlozi noma ukuthakathi. Umuntu engazibuki ukwenza kwakhe afuna ukulungisa khona, ukunalokho ufuna into azoyikhomba. La umamkhulu uthi ziningi ingane ezingabazi abazali bobabili, ezinye nje zizalwe abazali bengekho. Omunye uthola ukuthi ubaba akakaze zavele, kodwa lezi ngane zayiphusha zaqhubeka nempilo because impilo uziphathela yona. Yileyo nto ke ebalulekile ngale video, ukuncoma umamkhulu abe umzali oqotho kuSne, nokuthi-ke nje ubudlelwane bukaSne nomamkhulu bayangichaza nje bobabili, noma umamkhulu enazo ezinye izinto, kodwa uSne uyamthanda noSne uyayisholo ngokwakhe ukuthi umamkhulu umenzela konke. Nayi into ebalulekile, uthi umamkhulu impilo uziphathela wena, awuphathele uma wakho, awuphathele ubaba wakho. Okusho ukuthi amaphutha owenzayo kufanele ukuthi uzifundise, futhi sibe khona isifundo osifundayo kwizinto ozenzayo uwumuntu, ngoba ukuba nento ozoyikhomba usazokwenza okuningi oku-wrong. uSne la uthole ingane, wahlala nomamkhulu, sengilandela kule episode engisasekuyo lokhu. Uthola ingane, umamkhulu wamgadela umntwana, wahlala futhi kanye naye. Umamkhulu emnikeza imali yeteksi ukuthi aye eklinikhi ukuze azohlela. Mayesuka emehlweni kamamkhulu wayishiya phansi yonke lento. Mayethi isizathu sakhe uthi ukukhuluphala. Ikuphi okungcono ukukhuluphala? Kodwa uSne bantu, ikuphi okungcono ukukhuluphala uzokwazi ukujima, noma ukukhuluphala wazi ukuthi ukhuluphaliswa yini, ukunokuthi unomntwana omncane uphinde uthole omunye umntwana omncane, kanti futhi isikhathi mhlawumbe nawe sikhona ezinye izinto osafuna ukuthi uzenze, isikhathi awuzukwazi ukubheka iy'ngane zombili. So bakhulumile-ke nomamkhulu, waba emotional umamkhulu, ngoba ubesho ukuthi Sne ngangikugqugquzela ngize ngikuchazele, ngakutshela futhi ukuthi kubaluleke ngani ukuhlela, ngakhuluma nawe kaningi, kodwa indlela osuwenza ngayo ungishiya ngedwa, awufuni ukungisiza ukuthi nami ngikusize. Nakho-ke okuvelile engicabanga ukuthi niyakwazi nani futhi. uSne wahlukumezeka, sibonile ekhuluma nobaba Mseleku. Nento nami engingayifunda ukuthi umuntu ohlukumezekile bayayazi abenze le profession ukuthi ithemu yakhona yini. Umuntu ohlukumezekile ikhona lento eyenzakalayo emzimbeni, uthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi imizwa nengqondo akusa-connect. Omunye
thina emphakathini singathi uziphethe kabi, kanti akaziphethe kabi, wasuke wahlukunyezwa. Kwase kuba khona lento eyenzakalayo emzimbeni engeke ngikwazi ukuyichaza, kodwa odokotela bayayazi. Uthola ukuthi umuntu uma senjalo, angazi noma sizothi usuke ezama ukukhopha mayesondela kubantu besilisa, kodwa khona akusikho ukuthi uyakufuna, akakufuni, kodwa le experience imenza ukuthi egcine sesimbona njengomuntu ongaziphethe kahle, kanti wenziwe yilesa simo esamehlela. So angazi ukuthi ikhona itheme yakhona, ngiyaxolisa bandla ukuthi ngilethe into engenayo information egcwele ngayo. Ngizoyifuna mase ngimchazela kahle because ngike ngafunda ngayo. Ngike ngabona futhi bakhona abantu nje engathi ngiyabazi mhlawumbe ababili noma abathathu engeke ngabona ukuthi nayi inkinga. So umuntu kanje usizwa kanjani? Suke sekufunakala-ke umuntu ofundisiwe, okwaziyo ukuthi uzoqalaphi ukusebenza ngendlela yokukhuluma, ngoba kumele ukuthi ambuyisele engqondweni yakhe, ambuyisele ekutheni lokhu kunormal, lokhu akukho normal, ne-anger le esuke ikhona kumuntu ozokwazi ukudila nale anger, umuntu ozokwazi ukususa lento le emenza ukuthi alwe, kodwa manje mayelwa usebenzisa umzimba wakhe, ngoba manje ngithi lento yenzeka emzimbeni. So ugcina esekubantu besilisa kube ngathi uyayinikela kanti akayinikeli, yile nto le eyenzekile before ukuhlukumezeka. So sibonile ukuthi uSne okwakhe akazenzi, kodwa futhi noma engazenzi kumele naye abe nayo indawo yokuzisola nendawo yokufuna usizo, ngoba eseyishilo nje indaba yakhe kubaba nakumamkhulu. Sithemba ukuthi konke bazokhona ukumsiza ngendlela efanele, naye futhi afise ukuthola usizo ukuze agcine engabe sithola abantwana abaningi, nalokhu ukuthi uyanyamalala ekhaya. Ngiyahlambuluka mina uSne mangimbona efika kuThando Nes'thembu noma efika eMzumbe, bengihlezi ngibona ngathi uvakashile. Ngithi hayibo, uSne why mayefika kubo kube ngathi yena uvakashile? Uyabona nje kungathi akajwayele, kanti-ke vele bathi uyanyamalala. Nami ngiyezwa nje sengizwe ekhaya sibuka uThando Nes'thembu ngithi hayibo, uSne kodwa yini uSne ngathi nje yena uphume eceleni, ngoba siyababona oma bakhe bahle bayacwebezela, nobaba muhle, ekhaya zikhona izindlu ziningi, iy'ngane zakubo, yena yini afane nje nomuntu ongathi uyayidlulela kodwa kukubo. Bathi ekhaya hhayi uSne uyohluphayo. Ngaxoxa ukuthi sebelazi lapho uThando Nes'thembu ngilaba ngoba bathi abalibuki. Kanti shuthi sengibafakile-ke nami abantu bami baka-YouTube sebefake abantu basekhaya kuThando Nes'thembu. So ku-season 6 silindele nje ukubona umamkhulu noSne bethandana, uSne ethola usizo, noma singekho isidingo sokuthi besichazele kakhulu ngaleyo, ngoba ngibona ukuthi indaba e-private le kaSne. Sekungaba nje ukuthi uku-update masikhona isidingo yena efisa, because into ebucayi le i-journey yaSne ne-healing yaSne. Kodwa-ke mabefisa mhlawumbe ukuthi-ke ukufundisa abantu ukuthi mawudlula esimeni esifana nalesi, yiziphi indlela ongazenza ukuthola usizo. Abanye mhlawumbe abangazi belithola usizo, because siyazi bakhona abantu abaningi abadlule kulobu bunzima emakhaya, bacindezeleka ngenxa lohlobo lwempilo ephilwa emakhaya, nemindeni abakuwona, nomphakathi abaphila kuwona. Mhlawumbe sengaba umuntu ofuna usizo ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe kusizekala loyo ofunayo ukuthi afuna ukusizwa, ukuthi noma ufuna ukukhuluma or iy'namba okufanele ukuthi uyifonele, ama-page ongawabheka ku-social media, zonke lezo zinto, ngoba ekugcineni siyadinga ukusaphothana singabantu besifazane. Not only abantu besifazane, ngiyaxolisa ukuthi nje ngihlezi ngizothi abantu besifazane mase kuba ngathi obhuti bethu ngibakhipha ngaphandle, as if bona bahlukumezeki nje. Mabeyiveza ukuthi mhlambe
bakuphi nale ndaba akunankinga, noma futhi bengayivezi akunankinga because ngibona into ebucayi. Okwami ukushayela umamkhulu ihlombe ukuba umzali oqotho kuSne noSne ukuthi azame ukushintsha, afune ukushintsha, noma wathi umamkhulu nje akathembi, kodwa-ke kuthiwani ithemba libulali. So season 6 silindele ukubona uSne esondele ekhaya. Silindele ukubona uSne esondele ekhaya, noSne nomamkhulu ave kumnandi ukubabona bobabili nje, ubudlelwane babo bomnandi. Okwami-ke guys, u-Eskom uyangigila, so nje ngiphindela kwizinto ezindala kuThando Nes'thembu. Sengenzela abangani bami no, ifamily yami, umndeni wami waka-YouTube lo ocela uThando Nes'thembu. Sengizobe ngicaphuna-ke izinto ezidala zakuThando Nes'thembu, nala engibona ukuthi ikhona into encane esiyifundayo. Uthi awumamkhulu bamba impilo uziphathela wena, awuphathele umzali, awuphathele umama, awuphathele ubaba. Amaphutha owenzayo funda kuwona ukuze uzokwazi ukushintsha. Uma wenza iphutha zisole ukuze uzokwazi ukuqhubeka, ungafuni into ethile ozoyikhomba. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. Bye bye.